Gwaza Mkhonto Gwaza. Let's welcome Into Engalali on stage. Angithi nihlakaza umkhonto nenzani? Phelani manje nigijima inkantolo. Angithi nihlakaza umkhonto nenzani? Phelani manje nigijima inkantolo. Phelani manje nigijima inkantolo. Phelani manje nigijima inkantolo. Angithi There's never a boring moment kwaMkhonto. Mr. President, the way you perform, you are 38, not 83. With that, let me also, I think it's important I mentioned the heroes of the Mamelodi 10. Let me also mention the Mamelodi Ndebele 9 that are also present with us, abomama. The Mamelodi Massacre 13, I must also mention them. They are present with us. And then let's also mention the Mamelodi 4. Thank you. Without further ado, to try and push this program, National Organizer, I call upon you to take the podium and take us to the next point of our program. Amandla! Amandla! Awethu! Awethu! Matla! Matla! Ke a rona! All power! All power! Matimba! Matimba! Thank you, Program Director. Mangibingelele bonke abantu abakhona kule ndawo. Ngibingelele uCommander General wethu uComrade Jacob Gedleyihlekisa Zuma. Ngibingelele nayo yonke i-High Command. Ngibingelele amalunga eParliament. Ngibingelele amalunga e-Provincial Legislature la eGauteng. Ngibingelele inkokheli ze-youth. Ngibingelele inkokheli zabomame. Okwami nje okuncanyana. I'm going to introduce the National Deputy Chair, who's going to introduce to you the only president in this country who has changed the lives of millions of South Africans. The president who has been declared by other African leaders on this continent as the only father of infrastructure. The only president who made a lot of black millionaires who have now fizzled away because of the government of national unity. It is now a moment for me to call our National Deputy Chair, Comrade Junior Mukocho Sibilwane, to introduce our president, Comrade Gedleyihlekisa Zuma. Uncamalala aphuma aphuma phethe amasi ngapha, aphethe inyama ngapha. Amandla! Amandla! Matla! Viva MK Party, viva! Viva MK Party, viva! Long live! Siphilele Nxamalala, siphilele. Sihole Nxamalala, sihole. Long live spirit of Solomon Kalushi Mahlangu, long live. Long live spirit of Kalushi Mahlangu, long live. Commanders and commissars, revolutionary greetings. Comrade President, National High Command, national officials, and nabase parliament, namakhosi, bayede. Ngibulise i-military veterans and ex-combatants kuMkhonto weSizwe Party. UCommander Mahlangu beyi-commander yabo. Kodwa manje ngeke ngize ngikhulume nge-history, ngizawukhuluma ngoComrade uPresident uGedleyihlekisa Zuma. Comrades, ngo-1962 uComrade uZuma uye waboshwa because of ama sabotage, beyi-member yama first units aka 1961. Waboshwa, wayenza i-10 years, waphuma, waya e-exile eSwaziland. Nalapho eSwaziland amabhunu amlandelela, naseMozambique amlandelela, bayenza lento bayibiza ukuthi iNkomati Accord, then enye agreement ukuthi uComrade uZuma simfuni la eMozambique. Amabhunu awakhuluma nabo Samora Machel lapha. Comrades, uComrade uZuma lengizomsukumisa manje. Bekayimember ye-National Executive Committee ye-ANC e-exile aku High Command yoMkhonto weSizwe beka HQ and beka responsible for political intelligence and combat units operations. Kusho ukuthi uComrade uPresident uproduce ama leaders nama heroes amaningi inside the country, and one of them uSolomon Kalushi Mahlangu. UComrade uPresident uZuma akabakhohlwa amasoja wakhe, uyawahambela noma kakuphi, noma afike endaweni uyaya khona lapho. Kusho ukuthi akathi yena imember ANC, kusho ukuthi nale history ANC siza nayo ngapha ku MK Party, because MK Party is a continuation ye struggle. Namhlanje si celebrate, siyenza i lecture ngo Commander Mahlangu, Kalushu Mahlangu. Ngapha bathi Freedom Day. Ngicela nibheke lapho ma commander ukuthi le political management lena ebiye basinika yona ngo-94 ayisasebenzi. And then 40 commanders, i-youth league yakhuluma yathi apha amavoti wethu sazowakhipha ama commands, ma commander, ukuthi kuzoliwa vele eSouth Africa ngoba basirobha, basenza abantwana bathi screens besicimile kodwa sihamba ngaphansi kanjani ngoba besiphezulu sitholile i230. Uma singalwi, comrade, bazo dlala ngathi, and isikhathi sesifikile. Ngithi ngiyabona esahili kwenzakalani, comrade, and la eSouth Africa manje, commanders and commissars, makuliwe, makuliwe. Thank you, comrades. Ngicela ucomrade upresident aze ngaphambili. Yolehla. Semini phela. Ushayile. Yolehla lehlathi. Yolehla lehlathi. Yolehla lehlathi. Yole. Siyabonga. Siyabonga bakwethu. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga. Angibonge mphathi ohlelo ukusinikeza ithuba ukuthi namhlanje ke sikhumbule iqhawe lakithi. Ngibonge kakhulu kuba khona kwabaholi phakathi kwethu sebebiziwe-ke ngokuhlukahlukana, ngeke ngisangiphindaphinda bonke nje, zonke izigaba zethu zomkhonto. Siphinde futhi sihloniphe amakhosi akhona, sihloniphe nabelaphi bomdabu bakhona, ebese sihlonipha wonke okhona okanye nathi namhlanje njengoba sikhumbula leli qhawe esikhathini esenza omunye umlando eSouth Africa. Sibonga kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi sibe khona sonke ngala, sikwazi ukuzokhumbula leli qhawe. Ekuseni siqale kuleli jele elaqeda abantu, libulala abantu bakithi abamnyama. Izibonakaliso ezikhona lapha kulela jele ezisodongweni lapho kukhona khona abantu bakithi abaningi abanqunywa intambo, munye kuphela umlungu esimbonile kulaba esibabone lapha. Mhlawumbe ke ngoba bekunoqembu oludala ukuthiwa solwazi lwathi ukucisha, mhlawumbe bakhona nalapha, asazi, kodwa muye simbonile nesixoxelwe indaba ngaye ukuthi wayemhlophe, wajoin i-ANC underground, wayesebenzela i-ANC. Bathi abelungu uma bezwa lokho bambamba, bambona ukuthi ufanele ukuthi agwetshe intambo, agwetshe intambo, wafa engazange abulale umuntu. Besivakashele lapha ngoba sifuna ukukhumbula lensizwa yalapha eSouth Africa eyiqhawe ngendlela eyisimanga phakathi kwamaqhawe amaningi. Sikwenze lokho ngezizathu ezibaleke kakhulu, ngoba ukubonakala ukuthi inkululeko yethu ayikafiki ekugcineni kusenze sonke esilwela inkululeko sibone ukuthi sisesebunzimeni. Uma izinto zinje, uma uyindoda wakhile kulabo abakholelwayo kwabadala, kuye kukhulunywe nabadala kuthiwe sincedeni naku sibhekene nempi. Besenza lokho ke namhlanje kuleli qhawe lethu eladuma kakhulu ngezinto ezimbalwa, ngokuthi kwakuyisosha elalingane kuna wonke amasosha, kwakuyisosha elikhaliphile elinesibindi, kwakunesosha elalinganqeni lutho, kwakunesosha elalazi ukuthi lajoyinelani. Lokho kutholakala emazwini akhe ngenkathi ebuzwa ukuthi ufisani njengoba esegqitshe intambo njena na. Wayesesha amagama amaningi esiwaziyo sonke ukuthi ufisa ukuthi kube njani. Amagama ashiwo lensizwa ayemakhulu ngendlela eyisimanga uma walinganiswa, ungalinganisa namagama ayishiwo abaholi abadala oMandela. Indlela ayibonisa ngayo ukuzimisela kwakhe ukuthi thina ndlemnyama sizikhulule. Ilanga ke leli elikhulu lokuthi simbungaze, simkhumbule, simcele futhi ukuthi asisize kulolu takati esibhekene nalo lokukhulula umuntu omnyama. Hayi ukuthi waye ilona sosha kuphela, ayemaningi amasosha ayekhona. Maningi awasale impini. Namanje asekhona ayekhona ekanye naye. Sengathi ulethe ilanga nje awulethile isambulela. Ngiyabonga mfana kithi. Ngiyabonga. Lokhu ukuthi kube khona ukuhlangana kwemoya phakathi kwethu kanye nomndeni waleli qhawe kuyinto ekhulumayo ngoba kuyasibonisa ukuthi sifike lapho khona esingasathandi ukuthi ngisho inkululeko noma ibe khona ayiphelelanga, sisahlupheka namanje, futhi mhlawumbe ukuhlupheka sekwandile ukunoma kunciphe ngendlela ethile. Indle emnyama ke njengoba iphelele ingaka nje ithi ngeke kuze kube sekugcineni sihlupheka. Ingakho ke sithe leli langa ake silikhumbule nje ngokugcwele okuthe swi. Jabula kakhulu ukuthi sifikile ngobuningi bethu. Esikwenzayo kwamanje ukuthi sifuna ukukhululeka ngokupheleleyo. Asikuceli, siyakufuna kube la. Sikusho lokhu ngoba indlela esaphethwe ngayo ihluke kancane kule ndlela esasiphethwe ngaphambi kokuthi kuthiwe sikhululekile. Ikhulumi seyikhulumile la, zase zithinta enye into eyabe isifundo sokuthi thina asikakhululeki. Ngamzukwane uhulumeni wethu lo esazi ukuthi wakhulula isizwe wenza umhlola uma bethola ukuthi kube khona omunye wethu ophikisane nabameli, awu not nabameli, namajaji ase endaweni yokugcina ngci, othi uma usugwetshe wona awusakwazi ukuya kwenye indawo. Abophe omunye umfo wala, ambize enkantolo ngendlela erong. Wayesethi ke lo mfo la, ngoba wayazi ukuthi sikhululekile, kunento esibizwa kuthiwa abantu abakhululekileyo lapha eSouth Africa abasathintwa njengoba bethintwa kuqala sisacindezela. Ubuqiniso sebuyahlonishwa eSouth Africa, kusho abantu, ikakhulukazi ifundiswa zomthetho. Base bethi lo munye umfo unecala engenalo, wayesethi ngeke aye enkantolo ngoba kudlalwa ngaye. Athukuthela laba bantu abanikeza umthetho, bathukuthela bagana onwabo, baze bavumelana bengamajaji bebaningi ukuthi ake siwephule umthetho ngoba usedelelile lo, simbophe njalo. Wathi lo mfo kazi wayengene yini, wathi ngeke ngize enkantolo, manifuna ukungibopha ningakwenza nikwenza, ngoba babengenzi umthetho. Kwase kuthiwa ke akagwetshwe njalo, bambiza ngegama, sengimkhohlwa nje ukuthi ubani lo mfo, bambiza ngegama. Bathi kufanele ukuthi ayodonsa ejele iminyaka eserious. Wathi yena hayi uyihlala ekhaya lakhe. Akakaze abe nacala nje. Lelizwe lethu esalikhulula nokuthiwa liphethwe uhulumeni obhekele inhlupheko yabantu abamnyama benza isimanga bahlomisa amaphoyisa kulo lonke izwe ukuthi lilandele umuntu eyedwa nje engaphethe ngisho ukuthi likamentshisi eyedwa nje kwathiwa kalandwe kwaqhamuka amaphoyisa kwaqhamuka yonke into kwagqunqa amahlathi wayesethi ke lo mfo ngoba ebona ukuthi ya yisu leli lokubulala abantu bakithi bafuna ukuba kube khona lento ebizwa kuthiwa kuthiwa yini konje le uma abantu befa abaningi eh? Masaka elinye igama eh? I kuthiwa yini? I think so. I think so. Kodwa iphelele nje kahle. Thewe ni genocide. No. Uqinisile nonke niqinisile akekho ungaqinisile. Kodwa nga oh, cishe ngathi ngathi wathi lo mfo ngangivikela ukuthi kungabi nendawo lapho kwafa abantu abaningi nami lapho engangiyofa khona ngathi akufuneki siphinde sibe nento esizoyibiza ngokuthi Kuthiwa yini konje yiphi elinye igama elingalishongo? Eh? Eh? Ngathi angayizwa kahle. Ngiyakwazila manje. Kuzothiwa inkandla massacre. Kwakuzosho njalo. Kwaphela kwakulanda umuntu lapha enkandla. Labantu ababezofela khona. Yithi esazibonelela ukuthi la sobulawa la. Lo mfo ke wasethi nongcono ukusindisa abantu ngiyodonsa ejele. Wadonsa icala engenalo impela. Bamdonsisa nje. I-freedom ke leyo le esikhuluma ngayo sithi ayiphelelanga. Ngoba ezweni elinedemocracy eline-freedom yayingeke yenzeke lona. Abekho abantu abathi ngokuzonda umuntu noma abantu ebese bemema amaphoyisa bawahlomise ngayo yonke indlela ukuthi akoba bayobulawa. Bangagcina lapho ngoba indle emnyama yathukuthela yama ngenyawo. Bathi noma ngasebona laba balapha enkandla asibabulali. Kwaphela abantu. Angiboni ukuthi ukhona umuntu ongathi sikhululekile thina abantu abamnyama siyabusa. Kube kusekhona into enjengalezi ezenzekayo. Kwacacela noma ubani nobe engaboni ngoba abanye babebona abanye babengasaboni. Yikho lokho kwenza ukuthi kube khona ukucabanga ukuthi sizokwenza njani uma kunje. Soyivumela yini lento ukuthi siphinde sicindezelwe sekuthiwa sakhululeka na? Ukuthi ke sinenhliziyo ezinhle ngoba siyixoxi kakhulu leyo ndaba siye sibone ngathi ithi hayi nje. Mhlawumbe futhi singayixoxi kakhulu ngoba sekuye wabakithi asebesiphethe. Siyokhumbula sonke ukuthi ngenkathi sekuvulelwa Amaphoyisa namasosha kwakhishwa yonke inhlobo esibhame khona lephezulu. Kwahlonywa sengathithi ileya mpi yakudala ongayaziyo oyizwa ngendaba. Zikhishwa insizwa lapha ephethe izwe okufanele ukuthi sithande isivikele yenze konke, kodwa yakhipha impi, impi sengathi koliwe impi lekude. Into eyayisho ukuthi ke thina ndle emnyama sikakhululeki eqinisweni, kwakuyisibonakaliso leso. Yilokho kokwalindela ukuthi eyigigabeni ezibe khona kufika isikhathi lapho esithi khona no, lo mbutho wethu owafelwa amaqhawe ahlala emajele iminyaka ngeminyaka, ahlala ngaphandle iminyaka ngeminyaka, afele empini, kukhona abangayinakile lento. Ngisho uhulumeni wethu impela lo esithi ngowethu, uye lo obese sijaha. Kusho ukuthi impilo yethu ibisincike kuleya nto yayikhona nkathi kusathiwa kukhona i-apartheid. Bekungasekho ukuthi ungahlala uhlale nje uthi sengiyobona ngokudutshulwa noma ngokugwazwa noma ngokwenziwani. Yiyo lenza ukuthi sibone ukuthi indlu emnyama isukuma ime ngenyawo njengoba yasukuma nakuqala, ikhulule izwe lakithi, sikhulule sonke. Kubalulekile ukuthi sikukhumbule lokhu, ikakhulukazi ngoba hayi ukuthi inkululeko lesayicela sathi sipheni inkululeko, sayilwela kwachitheka igazi. Akuyona into encane leyo. Asikwazi ukuthi amaqhawe akithi asale empini sekungathi kuphakathi nendawo ebese kuthiwa hayi anilutho, ebese siyahlala nathi siyathothobala nje. Iyo ke lento ethe uma simemeza ukuthi akuseyona le ANC esiyaziyo, enye le ngeke manje siyivotele. Sizokwakha iqembu okuzothi abantu base South Africa bacabanga njengoba sicabanga, kube yilona elizosithwala lisuwelise lisuweliselele enkululekweni. Lokho iwona nobangela obangele ukuthi sakhe leli qembu uMkhonto weSizwe Party, ngoba sasingasho ukuthi kuthukuthela umuntu oyedwa nje noma ababili abathathu. Isizwe sase sisenkingeni, singazi ukuthi sothathani sihlanganise nani. Kwakunzima ukukwenza lokhu. Ngenhlanhla kwakukhona amava ukuthi sesake sayenza into ngaphambili, njengoba kwathi uma kubhenwe i-ANC saqala impi. Manje sekuyi-ANC le esiyiphethe esibanga ukuthi manje sibe sosizini. Abasezwa abantu bakhona tu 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 tu. Angikhulumi ngoba ngixoxa nje. Ngemva kokwenza okuningi kungenzeki lutho, ngaze ngathi kuzoba khona inkomfa. Ngathi noma kanjani ngoba enkomfeni siyaya siyamenywa thina okuthiwa sizicicibala, kuthiwa yini konje laba abasuke sebakade bomongameli bangasebona ofoma ofoma ya naligama. Ngathi ngoba siye sihlale lapha ngemva kuthiwa sicicibale sibe izithuthuthu nje, sihlale lapha xoxo xoxo xoxo, noma ubona eyi bayabheda manje, awukwazi ukungena kodwa nina kade niphethe meni. Ngase ngithi no, kulokhu ngifuna ukuya, ngeke ngihlale lapho kuhlala khona i-leadership. Ngohamba neyami lokhuzana, i-branch branch lami le lokhuzana engizohamba nalo, ngohlala nabo ngoba ngifuna ukuphakamisa isandla ngikhulume, ngisho ukuthi i-ANC iphumile endleleni. Ngifuna ukuthi ngoba sibaningana la ngikwazi ukusho ukuthi onakalaphi, ukuze ke manje sithathe lesinqumo esinje. Okubalekile ukuthi sisihloniphe ngoba siyavumelana ngaso. Into eyenzeka kuleyo nkomfa yokugcina into engakazi yenzeke emlandwini walombutho sithi ANC, eyayisibonisa ukuthi akuseyona le ANC esiyaziyo. Ngafike ngahlala nama comrade ebranch yami. Ngenhlanhla babe ngikhethile ukuthi nami ngihambe ngibe khona la. Ngajabula ngathi noma kanjani sizoyixoxa siyilungise lento yonakalayo. Angifuni kube khona umuntu oyisolayo ngokuthi hawu ngayishiya bandle ANC kwenze njani. Ngiletha nje inkulumane ezincane ezokubonisa ukuthi bebengaseyona leya ANC siyaziyo. Kwathi uma sekufika isikhathi sokukhuluma, uma ngiphakamisa owaye esihlalo wangangibona nhlobo, ngaphakamisa isandla saze sakhathala lesasikudla, ngaphakamisa saze sasinxele saze sakhathala naso. Ngaze ama-comrade angisiza thatha lolu qwembu lelibhale ama-province, bezama ukubonisa ukuthi hey bona bo bona akaboni nhlobo. Kuthe kuhamba and ngangiyimisele ukukhuluma ngibatshene ukuthi sebone kangakanani, bangincintsha lokho ngamabomu. Owayephethe usihlalo uma esethi no hayi sekuyiwa kuthiwa yini abantu uma bephuma beyohlangana konje kuthiwa yini? Oh yeah, kuma commission kuthiwa ama commission, uma commission ukuhlukana abantu njengoba sibangaka nje sihlukane bawuxoxa into ezihlukahlukene kodwa eyodwa. Ngase ngiyasuka ngiya kule nsizwa ngiyoyibuza ukuthi wendoda kwenze njani, ngaphakamisa isandla kulokufikiwe la ngaze kwaphela ungangikhombi, kwenze njani? Wathi akangibonanga ngoba ngihleli kude laphaya, kodwa ubekhomba nabantu abehlele emva kwami. Ngathi ngizokwenza njani-ke ngoba ngifuna ukukhuluma la, ngifuna ukuchaza ukuthi konakelephi ngoba ngiyazi ukuthi konakelephi. Hayi salusuya lapha lokho obukusho ke ma ama commissions, uyokhuluma kuma commissions. Ngathi no, angeneliseki, kade phela ngikhona kulombutho. Nina uma sebebhala laba bebebhala, uma bebhala into eningayithandi nithi ayisusa lokhu, bhala kanje. Sifuna mina iqiniso engizokhuluma ngalo. Kwathiwa nobatsheni ukuthi sikushothini ukuthi bakudedele ukukhuluma. Nangempela ngaya ngakhuluma, ngenza izinto ezimbalwa zokuthi ngibatshene labo ukuthi njengoba ngilapha mfowethu nginikezwe ilungelo lokukhuluma, ningalokhu nithi 2 minutes 3 minutes. Funa ukukhuluma okugcwala ukuthi swi. Nangempela bathi uzolithola ithuba, balithola. Ngakhuluma ngezinye izinto ezinale, kune document ethandwayo kwa ANC okuthiwa iMorocco, nokwaye ngithi Morocco. Ubani okhumbulayo? Morogoro, Morogoro, ya Morogoro. Or a code document. Ibizwa kuthiwa yini? I Strategy and tactics. Yes, awuzwa ke? Nangoke umuntu waseParliament. Uyazazi lezinto. That uma ngiqeda ngalo ngakhuluma ngokuthi leadership ye-ANC isihlulekile kuhola i-ANC. Ngayisho lapha uma bayibhala ikhona emabhukwini. Ngase ngibanikeza ukusuka nokuhlala ukuthi konakelephi. Angithi ngilindele ukuthi phela lento engiyixoxa lapha izoya manje kulabe kade nibasho. Iyoxoxwa khona, ngifuna iyoxoxwa le ndaba. Amalungu e-ANC abona ukuthi labaholi sebehlulekile. Uma kunjalo ke kuye kuthathwe izinqumo eziserious. Labatshena ukuthi bahlulekile bengabaholi. Baze bahluleka ukuqondisa umongameli naye wanhlanhlatha wangena ehlathini. Ngayichaza nezakhe izathu nezinto ngendlela ababulale ngayo umbutho. Ngenzela ukuthi kufanele ukuthi bazi ukuthi lento ayisiphethe kahle thina imember. Sifuna kubuyelwe kulo ANC esimaziyo. Lokho kwenza kwami kanjalo kwenza isimanga. Sathi uma sisuka ngemva kwalokho siyodla ey'ndaweni esihlala kuzo, sezwa sekumenyezelwa silapho ukuthi inkomfa iyapostponwa, yoze ibe khona sontshena. Hawu, akukaze kwenzeke since 1912 kwakhiwe i-ANC, akukaze kwenzeke lokho. Bebalekela inkulumo esasiyenze lapho ngoba kwakufuneka manje sibhekane ngqo ukuthi benzani, bawubulelelani umbutho na. Sibuze sasizothi upresident uyehluleka ukuhola umbutho nokuhola izwe, somtshena emehlweni, singafuni ukukhuluma ngokumemeza lekude. Sakhala sathi awu bas akaze kwenzeke lokho, kanti sothatha kanjani izinqumo? Ngemva kwalokho ayizange iphinde ibe khona inkomfa lokho kuthiwa izoba khona. Kwenziwe enye into ongazi ukuthi ungayibiza uyithini. I-National Executive Committee yahlangana eGoli. Onke ama-province omayi-9 aba nokomfa babo. Awukaze uyizwe leyo nto. Uma sesifika ke sesiyolalela noma sisesokukhuluma ngombhobho ngoba manje sebebalekile. Kwase kuthiwa hey, uma sekuxoxwa la iprovince ngayinye emcimbini owodwa ozobuxoxwa kokhuluma abantu abathathu kuphela. Hawu, kanti asikho enkomfeni la. And futhi ke laba bazokhuluma umuntu angadluli ku 2 points, I mean 2 what? 2 minutes. Hawu, nanku umhlolo bo. Kwathi ke uma sekuphele konke sekunje, ngabona ukuthi bengithi i-ANC ifile nje, ngithi mhlawumbe isaxhuka ilele ngesisu lefiefi cimezile ayisekho. Ngazibuza ukuthi uma kunje kuthiwani, ngoba phela sikakhululeki. Kulapho ke okwathathwa khona lesinqumo. Ngasithatha nje ngingedwa, ngathi inkomo ingazala umuntu ngeke abakithi abantu ngeke bayivumele. Uyabona ke uma ngicabanga ngikhuluma ngiyibeka noma ngithi ngithinta nje abanye abantu, Sivumelane bathi hayi right, kodwa uma sengiya ngana ukuthi hey asenze lento akulula ngoba ayikaze yenzeke lento. Manje kuzokwenzeka kanjani? Ngakhuluma nezinye insizwa engizaziyo impela, sivumelane. Engiyabona ukuthi hawu ngiyabheda, kusho ukuthi sengiphuphile. Yangibhalela i-document eshisayo echazayo ukuthi ngiyabona i-document ayisho lutho. Kulapho-ke kodwa engathi khona la uma ngisaphila ebese kuthi ngemva kweminyaka ngife, uma sengiqhamuka ngale kubaholi bethu ngiyothi kwenze njani, umbiko wami uyothini? Bathi laze lafizwe nikhona, bekwenze njani? Ngase ngithi uyabona la azilime ziyetsheni. Nokuthi noma kanjani abantu base South Africa bayolizwa leli qiniso lami, ngoba inhlupheko isibuyile, noma mhlawumbe kungabuyanga i-100% kodwa isibuyile. Uma ubala lezi zinto, kubalena nje le yokuhlaselwa kwabantu bendawo kufanele bavikelwe, kodwa kube yibona abahlaselwayo eyodwa, angiyibale eziningi. Yilento ke yenza ukuthi sithathe isinqumo. Kimina-ke kwasho ukuthi uma sithatha lesinqumo kofanele basazi uba sithatha isinqumo esinzima kakhulu, esizokufanele ukuthi sizimisele thina ekushintsheni lempilo elethwe besingazi thina, esingazange siyihluphekele, ngoba thina sasihluphekela inkululeko ephelele. Kulapho-ke engathi khona ekuhambeni kwesikhathi sengicabanga into eyiningi, ngase ngiya kulezi zakithi engizaziyo ukuthi satraina nazo. Ngashona khona ngathi ye madoda, asikwazi ukuhlala kuze kube sekugcineni, kodwa singayithi vu le ndaba. Ngikhuluma kubantu abayaziyo abangathi kusasa. Namanje nje uma ungase uthi ayihlome ungababona kahle wonke uzimalaka abasithanda isibhamu, maye babo. Kodwa ngangeke futhi ngiye kubo bonke, kodwa ngaya kwabathile. Kulapho ke okwathi ngokuhamba kwesikhathi ngathi uma singase simemezele la ukuthi sokwenza lokhu, bazosivala sime nswi. Asisebenzise i-training yethu, senze into bengazi abanye abantu. Sakwenza lokho. Kwaya ngokuthi ake nisho sikususa nini into, silitshena nini izwe. Kwasicacela ukuthi akufanele lento siyiphathe kabi, ingaze iphunyuke. Okokuqala nje akufuneki ukuthi izitha zethu zazi ukuthi sicabangani, senzani. Sase sihlela zonke izinto ngokwanele. Iyaziwa kwabathile ezweni leli lakithi njengoba linje, kodwa sazi kahle ukuthi ngamzukwane sakhuluma abakithi bosizwe, ngoba lokho esikwenzayo sithatha leya ndawo ekade iphethwe umkhonto wesizwe, sizophathwa yithi manje. Sase sithi uyabona kudala abaholi bethu be-ANC bazuma izwe ngokumemezela umkhonto wesizwe lo owamenyezelwa uMandela, owawuyinto eyayithatha indawo ke-ANC yokuthi isebenze underground. Ngenkathi beyenza, bayenza ku-December 16. Kwakuyilanga elalaziwa ngokuthini konje before? Eh? Dingaan's Day. UMandela kanye nabahola ekahamba kanye nabo babefuna ukutshenisa ukuthi yimpi le, ngoba lento okuthiwa iDingaan's Day kwaqanjwa impi eyalwa phakathi kwabamhlophe kanye nabamnyama. Akekho ongazanga noma ekude ukuthi hayi lento isho kunye. Sathi uyabona, uma sifuna ukuthi abantu bazi ukuthi senzani manje, asize bese libizwa ngelinye igama manje, kuthiwa yini konje? Eh? Ngaphambi kwalokho la kuthiwa yini singaka Dingaan's Day. Awungcono kabi Dingaan's Day man. Kulapho ke esahlala khona saqoqana. Ngase ngithi ayona into encane lesiyenzayo. Sisosusa umzabalazo oqala ukugcina. Kufanele abantu bawubone, bawazi, bawufunde, bafunde incwadi ibhaliwe kodwa ingavuliwe. Sathi abantu abaxoxa udaba lwempi ukuthi kuliwe eSouth Africa, yaxoxwa eGoli kuleli lokishi okuthiwa yini? Soweto. Ehe. Soweto baba. Because kulapho uMandela noSisulu abaxoxa khona indaba yomkhonto, nawo onomlando ukuthi waqala ngenkathi amabhunu edeclarisha ukuthi umuntu omnyama umuntu omnyama, ayiphele le nto imithetho yamaNgisi ephephethayo. Kwathi uma kwenziwa njalo i-Youth League ye-ANC, sizwa i-Youth League, bahlangana bathi ngeke bakhe idocument eyayibaluleke ngendlela eyisimanga, eyayithi uma amabhunu ethi azosiphatha sifake ekhoneni asihluphe ukudlula amaNgisi, kusho ukuthi thina kofana ukuthi sisukume siboycothe, sidube, senze konke. Kodwa uma ingalungi lento, kuyofanele ukuthi sithathe izikhali silwe. Lenkulumo eyalethwa yilamaqhawe amabili yayisuka kulokho ukuthi kwaba isinqumo sentsha esasithatha sasinikeza umotherboard ukuthi sithi akwenziwe kanje. Sabuyela lapho ke sacabanga konke lokho uma sesifuna ukuthi manje sifuna ukuqhamuka ngendlela yokugcina engeke iphinde iphume. Asisuselanga nje ekhanda, sakhumbula amaqhawe akithi abasihola baze bafika lapho khona, bathi akube khona umkhonto wesizwe. Manje uyabulawa, kubulawa yonke into nje, ngoba bibulawa yonke into. Kulapho ke sathi khona uma kunje ngeke sisolela ke ukugcina. Manje uma lamadoda amabili exoxa athi lolu daba siluse kwi-leadership, mhlambe naye ebizwa kuthiwa high something something, ngisazi nami. Ngithinta lo mlandwana ngoba ngifisa ukuthi sibe serious ngalokho esikwenzayo, singakwenzi engathi senza nje njengoba kwenza ne-ANC. Thina singabokugcina, kufanele silithathe izwe lethu noma kumnyama noma kubomvu. Inhlangano yokuqala abavumelana ngayo ukuthi kusho uXhamela wathi wena uzoyibeka Diba enhlanganweni ye-high command. Kazi high command ngacabanga njengalaba abanye. Maye babu. Wanda msebenzi. Nangempela wafika uMadiba wayibeka. Amadala abadala abazipolitiki kakhulu bathi laba bafuna ukubulalisa abantu laba. Abayivumanga ekuqaleni. Baphuma bejabhile laba bobabili. Bathe uma sebehleli wathi uXhamela Diba senze iphutha. Bekufanele ukuba sibriefe okuyena umuntu esimaziyo lapho ukuthi ipolitiki uyazi kakhulu. Khona elinye ikhehla nalo laliyazi kakhulu ipolitiki. Ngoba si right asikho wrong. Si right. Ukuthi isikhathi besisincane. Uma kunomhlangano omunye amini uma ungawukhuluma naleli khehla wathi uye lapho ucele nje ukuphuza itiye nalo bese nixoxa kahle lolu daba. Baxoxa ngempela lagcwala lathi swi. Wabuza imibuzo eminingi. Waphendula uDiba wayizwa kahle indaba eseyilalele enesineke umholi owaye nepolitiki kakhulu wayesethi sengikuvizwile imfono uze kahle yabona kwi-NEC ezayo kwi-high something ezayo kufanele uphinde zokusupport. Nangempela kwenzeka lokho, yasupportwa ngempela, kwavunywa ukuthi isikhathi sokuthi kuliwe sesifikile. Yaxoxa indaba kwavunyelwana. Ngifuna ukuthi sazi ukuthi lokho esikwenzayo senza hayi ukuthi siqale into entsha, senza umlando okhona obonisa ukuthi asiphumanga endleleni, sisahamba ngaleya ndlela. Ukuthi le ebesihamba ngayo kuqala ayisifikisanga lapho ebesiya khona, le izosifikisa noma kumnyama noma kubomvu. Ngoba into esiyenzayo akuyona into esiyiqambe nje. Okokuqala kwakuwulwazi lokutrainer singamasosha nokuthi kwenziwa njani uma ubhekene nesitha, kuyiwa kanjani kuso, uya nje ngesiphongo noma uyacabanga wenze konke. Sasingenalokho isikhathi sokuhlala kanje sikhulume konke lokhu, kodwa kubalulekile ukuthi manje ngoba sesiyenye into manje, enye inhlangano manje sisatshwa izwe lonke. Kufanele sizazi ukuthi asidlali, asidlali nakancane. Yathi uma isilungisiwe lento kwase kuthiwa ngoba i-ANC le ehlalela yaxoxa lokhu yavumelana, kwakusenento kwakuthiwa i-alliance, inhlangano ezaziholwa i-ANC, ngoba ngaleso sikhathi sasingavumelekile ukuthi thina abantu abamnyama singaba senhlanganweni eyodwa nabelungu noma namandiya noma namakhaladi. Lokho kwaholela ukuthi zonke lezi zakhe inhlangano zazo kodwa ezizohlangana ku-ANC. Kukhona i-South African Indian Congress, Khongolose wamandiya. Kukhona ubani okhumuleyo, Colored People's Congress yamakhaladi, banokhumbuleyo. Kukhona Indian sesishilo. Congress of Democrats. Yabelungu. Kukhona ke i-trade union. Kwakuthiwa yini yona? Huh? Mayiphelele. South African Congress of Trade Unions, SACTU. Zasisebenza ndawonye lezi eziwu-5. Itheki i-ANC masithatha isinqumo sokuthi siyalwa manje. Base bethi ngeke sikwenze lokho singabatshenanga abanakwethu. Kwaba khona umhlangano futhi wesibili owaba khona ubusuku bonke kwaze kwasa ngakusasa. Ekugcineni bavumelana bonke. Kwase kuthiwa ke iyoqanjwa kanjani lenhlangano ngoba sikwazi ukuyiqamba ukuthi u-ANC. Fanele ukuthi siyicashise leyo nto. Siyezwana. Funa umlando wethu siwazi. Singasho ukuthi sathina saqhamuka nje. Sasaqhuba umdala. Kodwa sishintshe indlela. Indlela esasihamba ngayo. Uma sekuvunyelene, kwaxoxwa kwavunyelwana, kwaphikiswana kakhulu, hayi ukuthi kwakudlala. Ekugcineni kwavunyelwana. Kwase kuthiwa igama ke umongameli wangaleso sikhathi inkosi uLuthuli wayesexoxa indaba ukuthi thina abantu abamnyama sinendlela esenza ngayo izinto. Uma silwa silwa ngenduku, intonga, sticks. Noma kuxabana abantu ababili balwa kanjalo, kodwa kunento yokuthi uma lona omunye ebonakala ukuthi uyamehlula lona omunye uyamshaya, kunelungelo lokuthi akhulume into asuke ethi ngayo, hayi ndoda usungehlulile. Mhlambe kuba khona abazi ukuthi kusho ukuthi kuthiweni maluju kusho njalo, khona nokunye okushiwo. Uma esesho njalo ngokosiko lwethu awusamshaya lo muntu, uyamyeka iphele impi, kwaziwe nawe wazi ukuthi akwangishaya kwasha kwavuka. Wayesethi kodwa uma lo oshaya omunye engafuni ukumyeka ngoba ethi ngiyamshaya ngokuthukuthela, osukuma abantu bamvimbe lo bamlamule. Uma sebehlukene athi lo ngokuthukuthela abesekhokho bemlandela lo emzini wakhe, ufuna ukumshaya impela. Uma esefike esangweni usuke esefike kuwe kungaseyona lempi ebenilwa nibabili, usuke kusho ukuthi usuke sekuyimpi le, akuseyona le ukuthi benixabene. Uma uyindoda uhlezi la kusho ukuthi lo muntu usehlasela usapho lwakho nomndeni. Yinye-ke into esisele yokuthi uyisebenzise, ngoba induku ngeke usayisebenzise. Kunesikhali-ke esisibekayo thina base-Afrika esihlala lapha esigade uma uhlasela umkhonto. Wayesethi kuLuthuli umehluko la ukuthi mhlambe lensizwa ibingaphuma igwaze lowa ngomkhonto yenze konke, ukuthi manje thina sikhuluma lokhu nje siyisizwe, kusho ukuthi lo mkhonto esingathi umkhonto owodwa esiwuthathayo sigwaze isitha ngawo, sekumkhonto wethu sizwe sizogwaza ngazo izitha. Ngicabanga ukuthi ke le nhlangano esifuna ukuyakha kube umkhonto wesizwe. Laqhamuka kanjalo leli gama. Asidukanga-ke, asidukanga-ke noma nje. Uma sesihleli sibona ukuthi i-ANC sifile. Seyife fi. Iholwa abantu ungazi ukuthi bayisikhathi sini, noma kusekuseni, noma kusemini, noma kuntambama. Ingasekho into ngoba sekonakele. Sabona ukuthi into ezoletha uphawu lokuthi yithi lapha asikhulumi lento ukuthi mhlawumbe ngoba manje sifuna ukwakha iphathi yethu sizoba yini i-democratic something something. No, ubani ozozwa leyo nto mosho njalo ukuthi democratic? Ziningi nje lezi zinto, baningi abantu abebeyiqamba lapha, ngisho i-DA iqamba yonke inhlobo yento le, kofana ngathi uyadlala nje. Kwakubalekile ukuthi sikucabangisise lokhu ukuthi sakha manje isikhali sokugcina sesizwe esimuntu omnyama esizofana nomkhonto. Sizophatha umkhonto wesizwe, sizonqoba ngomkhonto ngoba sasinqoba ngawo. Umkhonto wesizwe ke akuyona into yokudlala, akuyona into esingayenza ngendlela ezahlukahlukene singenzi lento efuna ukuthi siyenze. Ngithe angisho lokhu ngoba ifuna sizothe, sihloniphe, sazi ukuthi senzani, sibuyise isithunzi somuntu omnyama. Ngenkathi saphatha umkhonto, akekho umuntu owayekazi ukudlala ngomunye, ukuntshontsha omunye, abe yisela, enze konke, ngoba sasiwuphatha umkhonto. Uma uganga siyawudumela, funa abantu baqonde bathi thwi, bajabule, bazisane, kube yikho konke. Ngithe angikhulume lokhu ngoba ngifuna sicacele ukuthi yini lesayenza, hayi ukuthi sasuka nje sathi sifuna ukufika ekugcineni lapho kuhluleke khona abaholi be-ANC. Wabahluleka indaba amakhosi babengayikhulumi ukuthi leli zwe lamakhosi bingakhulunywa, ingasakhulunywa nale document okwakuthiwa i-Freedom Charter ibingasakhithintwa. Inye nje kuphela iphathi ekhona lapha kwi-Freedom Charter, yamalungelo ethu, yona-ke iyabhalwa bhalisiswa, ifundiswa. Lokho okunye ukuthi umhlaba uzokwenziwa njani, kuzokwenziwa njani, imfundo izokwenziwa njani, lutho, ayisaphathwa. Okukubonisayo ukuthi ngempela ngempela ayiseyona leya ANC, enye le. Thina sesakha lento endaweni ye-ANC, umkhonto wesizwe, ngoba i-ANC into yokhokho bethu, asikwazi ukuyilahla. So baphuca laba ebebengasakwazi ukuthi bayiphathe, so ithatha impela, thathe konke, bup, sondele la kuthina. No, kufanele bayazi leyo ndaba, kufanele bayazi ukuthi asidlali. I-ANC into yokhokho bethu, le yifa lethu, sikwazi ukungalithathi. Ngifuna siyazi lento, singathi hey, sasingazi thina kanti ukuthi kubuye i-ANC. Sengingayichaza lento kubantu abaningi, ingakho nje ngaleli langa ngikhuluma ngalo, ngimemezela ngalo, ngathi ngizohlala ngiyilungu le-ANC kodwa ngeke ngiyivotele ngoba ngizovotela umkhonto wesizwe. Isizathu salokho esokuthi kubalulekile ukuthi amaqhawa kithi singawashiyi kubantu esingabazi ukuthi singabachaza sithi yini, sisekhona, sisaphila. Uyabona nje namhlanje besizobona la iqhawe elila leli kade sikhuluma ngalo. Ake sithi ke manje sesiwenzile umkhonto, sawina, sesothi manje sibukele uMahlangu le kude kube kungowethu nathi siyiye ngeke. Ingakho nje ngifuna bayazi labantu bekaKhongolose ukuthi ngamzukwane sathatha hey bavelele, siyayilanda i-ANC. Ngoba amaqhawe akithi ahlale eRobben Island iminyaka ngeminyaka, asikwazi ukuwanikeza kubantu abahluleke ukuphatha i-ANC. Amajaha ethu, amaqhawe asala emzileni, angeke sikwazi nokuthi siwakhumbule njengoba sikhumbule leli qhawe namhlanje. Asikwazi ukwenza lokho, siyifuna la. Akuthina sathi abalahle i-ANC, akuyona le abayihamba, yenye into ongayazi, ngazi ibizwa ngokuthiwa yini. Thina-ke thina sisemi lapha yakwakumkhono okhokho bethu, sishintshe igama ngoba sifuna ukulokubanga kuthiwe hayi mthatha u-ANC wethu. No, sifuna ukuthatha kahle bengesenamandla, sibambe nje, thanda into yethu le, ihlola yini kanti sekuhlelwa yini. Funa niyazi lo ndaba, ngifuni asiyixoxe leyo kwamanje, siyibekile nje, kodwa nazi kahle asikwazi ukuthi oMandela sesobalekelana nabo ke manje, baphethwe abantu abalahla u-ANC, thina nje hayi simkhonto ngala. Ha umkhonto waqala kubona, waqala kubona. Angiyethemba siyezwana. Ngamanye amagama ngithi kubalulekile ukuba sibe serious ngalento esiyenzayo. Uyabona, ngijabule kakhulu into mfana wami lobuyisho la yokuthi kufanele ukuthi siqale manje ukubuza ukuthi esavota ngakho kuphi na. Asikwazi ukubayeka nje abantu bahlale abantana naseke, sifuna la ngoba siyazi ukuthi basirobha, sithuleleni. Mhlawumbe ngale nkathi besaqala bekufanele sithule, asikwazi ukuthula. Bantshontshe amavoti ethu, wase uyasihola umholi obeqhamuka ngala ngenhla ehamba ngenyawo waze wawufika lenzansi ethi liphi ivoti lami. Ake sibuze lokho nje konke umuntu, ngisho bangacasuka sinandaba ngoba wathatha ngempela. Siyalifuna ivoti lethu la. Umkhonto wesizwe ke njengoba siwakhile awube lento esiyifunayo, awungabi enye into, akungabi yibala noma indawo yokubanga. Thola abantu bebanga ubala, babange babange utshani, ukuthi utshani bami lobuhle lethala kuze kube isiphithiphithi. Asikho leso sikhathi. And izinto esizishilo ukuthi uma sesiphethe sozenza, sizozenza. Amakhosi awaphathe ezweni, abe nezwi. Yonke lento esihlale sisho yenzeke njengendlela esifuna ngayo. Abalaphi bomdabu abangahlali phansi lapha bathengise izinto esisinda ngazo masigula. Sizobakhela ama-chemist, bahlale emakhemistini, bagaye izinto zabo laphaya lapha ngempela ngempela, ngoba kulapho esiphuma khona. Okhokho bethu babephiliswa yikho, namanje basaphiliswa yikho abakhona. Yini ibukelwe phansi into yethu? Bayalapha namhlanje, size sifundise ukuthi sikhokhobe ngoba umuntu ethi angifuni ukubona, baze kathi uba kuyasinda basinda impela. Balapha ngisho imithi engalapheki ngalesilungu. Why sibavumele ezweni lethu? Badlale ngathi. So susa nalento ebizwa kuthiwa umongameli, president. Ngazi ukuthi yayiqanjwa yakusukephi. Isho ukuthini, I don't know. Yaqanjwa ngoba kwakususwa isithunzi samakhosi. Kwakho umuntu ke sengathi unesithunzi ke ebese kungena umuntu owuhlanya ke nontshontshayo. Bese kuthiwani ke? Uyayibona leyo nto? Kanti njengamanje izwe lonakele. Kunezigebengu ezintshontshayo ezenza yonke inhlobo yento nje. Kunabantu ongazi ukuthi abaphilile kahle abayiphuzela utshwala nje forever, azabulawa utshwala umuntu. Ngoba isekho imithetho eyayishawa yithi yamakhosi, okwakufanele ukuthi ubhekwe la ukhona yinduna namaphoyisa esizwe, angabikho umuntu owenza okunye. Kufuneka ukuthi uma uhamba namhlanje, uma uthi nje ubone kuqhamuka umuntu ucashe ebusuku ngoba usamethembi. Kanti kuqala kusebusa amakhosi, wawuthi uma ubona izigi zomuntu ujabule ukuthi awungaze ngihamba nomuntu, ngeke ngisabanjwa amabhubesi. Izwe liphila kahle, asilibuyiseleni lapho bakwethu, siphathele thina. Into esibangela ukuthi namhlanje sikhumbule leli qhawe lethu ukuthi kufuneke sonke sazi ukuthi sisesimeni namhlanje esisebucayini okungafanele ukuthi sehluleke noma kumnyama noma kubomvu. Fanele siwine noma ngabe kumnyama noma ngabe kubomvu. Sizoziphathela thina izwe lethu, and kufanele sazi ukuthi asizukuliphatha nje njengoba in the last 30 years besihleli nje sengathi sihleli kamnandi, sibe sihlupheka. Akekho umuntu ohlupheka njengomuntu omnyama la eSouth Africa, kodwa singabanikazi bezwe, kodwa salwela izwe. Esinye isimanga sokuthi abaningi ebebenathi bakhuluma olunye ulimi manje ongaluzwa, olungaluzwa ngempela. Uyabona nje uma ukuba buhamba nathi ekuseni namhlanje silapha ejele, ubone indlela ebesiphethwe ngayo, ubusubona uthando olukhona phakathi kwe-ANC namhlanje nalokho okunye kuthiwa yini lokho okunye kwabantu abamhlophe, i-DSA, eh lokho ke uyabona uma ungase kuvuke okhokho babone leya nto, bangabaleka babuyele emangcwabeni kuthi kanti kwenze kanjani kuleli zwe labo. Bakhona abantu abamnyama abahluphekayo bengazange benze lutho ebalulekile, abasenza lento. Uyabona ke uma sesiphethe wonke umuntu kofanele ukuthi anele eSouth Africa. Ngeke kuthiwa kwenela abantu abamhlophe kuphela, thina abantu abamnyama siyahlupheka. No, yiyo lento kufuneke siqede, ngoba okokuqala nje ake ngenze nje isizekelo, njengoba kade kukhona iParliament bekuxoxa indaba lapha yesikhwama sezwe, okuyisikhwama sethu, okuyisikhwama sethu. Laba bakithi ibona ngisho abelungu bebebaphikisa, uzubona usokonakala. Kusize mkhonto lowo onqanda ungqonda imhlolo. Laba abasiphethe maye babo, hey, futhi angifuni ukuyikhuluma indaba ngoba sekuseduze la siyakhona. Ngeke ishoda imali la, akukho umuntu ozoshoda ozolamba. Okokuqala nje Iy'nkampani zethu ezithengiswe abafowethu kofuneke siyilande. Inkampani zethu lezi bebeyithengisa, thengisa amabhanoyi, bathengisa yonke into le, kodwa siyahlupheka. Sikuvumelelani lokho na thina ke? Sinomcebo lapho ufunwa lonke izwe leli, kodwa awukho ezandleni zethu, kodwa thina siphethe izwe lethu. Uyayibona leyo leyo disorder, disorder ke le. Izwe lethu, siphethe izwe lethu, kodwa umcebo wezwe awukho kuthina. Ngizama ukusho lokhu ke ngoba ngithi lokho esikwenzayo asenzi ngoba sifuna nje ukuthi hayi, I'm a politician. No, sifuna ukubuyisa izwe lethu lize ezandleni kithina, noma kumnyama noma kubomvu. Sizokwenza lokhu ngani? Ngobuningi bethu, ngoba umthetho usinikeza igunya lokuthi thina abantu abamnyama singathatha yonke into nje bese sishaya noma yimuphi umthetho ozoba nozwelwano nomuntu wonke. Angazi noma sizwana kahle na. Sizokwenza lokho. Siyakhuluma nezihlobo zethu ukuthi ake ziyeke zonke ezinye izinto zisondele la. Esinye enye yezinto esiyishoyo yokuthi nalabo abafuna ukuthi babe ne lokhuzana yabo, wathi yini konje, kuthiwa yini labantu abahlangana ndawonye bakuthi politician, eh? Okay, sebeshilo ke, senishilo, ngeke ngisaphinda. Uma bengaboni lento esiyishoyo, ebese sisho into eyodwa nje ukuthi sifuna nje kanye ke kubuye izwe lethu libuye ezandleni zethu bonke ke, noma bana kwamanye amaqembu akhona balungile ke, bavote nje once ukubuyisa izwe lethu, bese bebuyela emaqembini abo ke, akunankinga. Asidlalike. Ngifuna ngithanga ngiyicacise lento ngoba ibalulekile ukuthi siyazi ukuthi senzani, futhi ngoba bese kukhona abantu abakhalayo ukuthi hayi, ngenkathi sikhankasa sasikhohlisa abantu nje, sikhohlisa namakhosi. Akunjalo, basirobha ukuthi singawini. Ukuba sawina, ngaba ayikho into ekhulunywayo, ngabe amakhosi aphethe manje, ngoba ngeke siqale isikhathi, ngeke sihambe sithi akuzwakala lo mthetho uyavunywa yini. No, ngoba yithi esiwinile, siyothi lo mthetho ushintshile. Yebo, shintshile umthetho. Omnye umthetho esowusho, siyothi yonke insizwa ezelwe izoyotraina ibe umuntu, ingabi enye into, ngoba sakho umuntu manje. Abantu abamnyama bakhiwa manje, kufuneka ukuthi babahlupheke, baphuze utshwala, ungazi ukuthi kwenzekani. Sekukhona nento entsha manje, usubona abantu besilisa, ngitshela indaba ningayibuzanga, hayi bonke, abangasafuni ngisho ukushada, bayidlela utshwala nje, phithiphithi nje. No, ngeke sikuvumele lokho, not kuleli lethu labantu abamnyama. Ingakho sobathatha bayofunda, afunde ukudubula, afunde ukwenza yonke into, aqine, athole umsebenzi. Siphinde futhi sinciphise ukuthi iy'ngane ey'ncane ezina 15 zithole iy'ngane, ingane ithole enye ingane. No, a-a, ngeke kwenzeke lokho. Sijahileke, sijahileke njengoba ubona sijahe ukuthi kuyovotwa nini. Hey, sijahile, sifuna ukulungisa izwe lethu, silungise abantu bethu, sibuyise inhlonipho, sibuyise konke, kuphela indlala. Asizi ukusho ukuthi lo unenkampani engaka, no. Somtshena isithi le diamond yala eSouth Africa. Indlela ezokwenziwa ngayo yithi esizoyiphatha. Ayikho into esingeze kuyenza. Ngoba sifuna kubuye izwe lobaba mkhulu. Akekho futhi oyohlupheka. No. Nababe nezingxabano ake sithi ngisho amakhosi sithi siyoba nendlela yokuhlala phansi la khona khona izingxabano siyilungise. Ngoba yithi lapho abanikazi bezwe. Sekwanele bakwethu. Sekwanele. Ake ni organize more umkhonto ufanele ukuthi kube idlozi nje lala ekhaya lazi wonke umuntu ukuthi nampa abadala yibo abaliphetheyo sonke nje sazi ukuthi nakho la uma ufuna ke ukuthi ube isichwichwichwane ube nemotwana yakho uyele kude wakhe iphathi yakho asikwaleli kodwa umthetho uthi ngamzwana kuthiwa vota votela umuntu omnyama izala uma ungezi sokubuza kanti wena uba uphumaphi ngempela siyezwana bakwethu. Ngithe ngiyichaze kancane lento ngoba kubalulekile ukuthi sazi ukuthi senzani, ngoba ngesinye isikhathi thina laba ngaphandle kwami ke ngoba mina ngikaze ngiye esikoleni basuke baqwitiza kakhulu abafowethu nodadewethu kwiti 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 kwiti, uthole ukuthi siye siyesaba ngoba phela kwathiwa uma ungasazi isiNgisi angifuni ukusho ukuthi kuthiwa yini kodwa nje uyabona nje oh. Ingakho ngithe kubalulekile ukuthi siyazi ukuthi lento esiyenza ukuthi senzani, asidlali futhi ngeke sibophe umuntu. Bangasaba abantu ukuba mabambelele elokhuzeni ngoba bathi ah, ngoba ngathi kukhona abanye ah, banento eyithile kodwa bangakwazi ukwenza lutho ngoba sabe ukuthi hey ngizoboshwa. Asibophe umuntu lutho ngaphandle uma kuwena isigebengu ke sokubamba, ngeke sikuyeke nakancane. Zophela yineni case igebengu. Siyakuvuma lokhu bafowethu ukuthi singalakha izwe elinje. Awuzwa ke, awuzwa ke. Yajabula ke masizwana kahle. Ake senze ke isiboniso njengale lokhuzana. Ke siphathe ngobunono. Kubonakala ukuthi nampa abantu abazophatha izwe kusasa. Nangokuthi kungabi ithina esichukuluza abantu, kube ithina esibanesayo, esibaphatha kahle, nathi futhi siphathane kahle. Ibaluleke kabi singasebenzisi ipolitiki yethu yokona, siyisebenzisele ukwakha. Asikho isidingo sokuthi uma uyipolitician ucabanga ukuthi uma ukhuluma ipolitiki ephezulu uthuka umuntu ngenhlamba. Ayikho leyo nto. Umthukelani umuntu? Siyezwana. Singayeka nje ukuchokolozana, singayeka ukuba ngiyikhundla. Ngoba sikho isizathu sokubanga isikhundla, usibangelani? Ngoba kufanele ukuthi sihambe sonke sibumbene, sihlangene, sibuyise izwe lobabamkhulu. Ngemva kwalokho ayikho into eseyoswela, ngoba phela nalokho okuhamba netimela njalo sokunciphisa umuntu ohamba nakho, somthengisela asinike imali isale la lesokwazi ukuyisebenzisa. Hey, uyazi ke mase nginibuka kanje sengathi ngabe sivota kusasa. Hey, hawu, ake nisize nikhulume nabanye. Ukuthi bakwethu sokusele iminyaka emithathu nje. Yabona sekucishe kudumele emansumpeni. Asingadluli kulokhu. Asingarojwa kulokhu. Siyezwana. Njengoba ke sivumelene ngokuthi sizokhuluma manje, ake sikhulume ngalesilinganiso ebengisisho sokuthi apha amavoti ethu. Kuningi ke esakusho nesikushoyo. Ngizofisa ke ukuthi kubafowethu nodadewethu laba ababizwa ngokuthi banegama elikhulu, kuthiwa bani konje? Honorable, honorable, honorable. Ake sakhe izinto esizozikhuluma ePhalamende ezihambisana nalokhu, including lokubuza ukuthi uvoto lethu luphi nokuthi sizokwenzani. Kubalulekile ukuthi abantu bazi ukuthi uma umkhonto usuphethe siyophathwa kanje. Asiyikhulume lezo zinto, singazithuli sithi sozisho mase sifike ngale. Asizisho manje, sazi ukuthi njengoba sithi abantu bethu sifuna ukuthi bakhululeke, nakhu nakhu nakhu. Sizwana. Uma singase senze lokho, ungabona mhlambe wonke umuntu omnyama uyoba la, uyojoyina la, ngeke kusaba khona ngaphandle. Sizwana kahle kakhulu. Angibonge ke bakwethu, ilanga selishonile kodwa lishone kufanele, ngoba besizobona iqhawe namhlanje, iqhawe lethu esilithandayo, iqhawe lethu esilicelile ukuthi aliselekelele kulokhu, likhulume namanye amaqhawe ngale elihamba kanye nawo, ukuthi isikhathi sifikile ukuthi sithathe izwe lethu, siphathe izwe lethu, kube yithi njengoba sinjalo. Ake senze nje olubukwayo siwumkhonto. Kunento eseke yathi ukudumaduma kuthi umkhonto, hawu bayalwa bodwa laba, abanye sebebuyele emuva, washa kwavutha. Ningabanaki labo bantu. Izolo, izolo, konje ubuthe bebangaki abantu baba ebebelapha ya? Izolo simukele 293 weyimember zomkhonto. 300, wena ungishisa into eyiningi manje. Yes, 396. Basho njalo. Besilapha eSoweto. Bonke labo iningi labo. Iningi labo ilaba akuthiwa abalaphi bendabuko. Bona bajoyinile. Basithembisa futhi ukuthi basazofuna abanye kulabo. Nampa abanye abajoyinile behlezi la. Nampa. Abantu bayalibona iqiniso. Siyezwana kahle. Sitheke uma sijabulela lokhu ngoba kwenziwe insizwa eyodwa nje ekwaze ukushela bonke laba. Ibisho njalo izolo ithi ashela zangiqoma zonke. Inye ilihamba lonke izwe baqhamuke endaweni ezihlukahlukene. Ayilali leya nsizwa. Kuthiwa ubani konje igama lakhe? U Khehlelezi. Not ihlehlelezi. Kuthiwa uKhehlelezi. Iyona le eorganize one man type of organizing. Leyo nto isho ukuthi leyo nto isho ukuthi uma ngamunye ngamunye wethu singa organize ngikutshela indampela noma ngabe bathi bayarobha ngeke bakwazi. Asi organizeni more. Siziphathe kahle siphathane kahle. Kube mnandi. Singabonelani sikhuluma izinto ngezinto. Ilento esibulalayo ngesinye isikhathi thina abantu abamnyama. Ngesinye isikhathi silwe nje sixabane singazi ukuthi sibangani. Uyabona nje umuntu ekuthuka athi hey suka lenja wena. Umuntu athukuthela azathathe nesibhamu ngiyakudubula. Uyinjani kanti? Waphela kusho ukuthi uyinja ke mawubalekela ukuthi uyinja ubuze nawe usuthi kusho ukuthi ngamanye amagama we are exposing you ukuthi uyinja. Wazi kahle nawe awunamsila, awunamlomo omude, awunaziboya kodwa uyalwa nomuntu othi uyinja. Ulwelani? Xoxela mina. Ulwelani nje? Angibizwa mina kuthiwa yinja. Nakhu umhlolo bo. Uyinja yini kanti? Uyabona ukuthi abantu bake bale kufa umuntu ngempela. Afe fi. Babanga nje ukuthi uthe nginja. Kanti uyinja yini na? Uma uwumuntu manje uyinja uthi hawu kanti kanti uswaba isilimo awusakwazi ukubona umuntu. Uthi nginja mina njengoba ngihamba ngenyawo embili nje. Awusuka wena. Hlukana uhambe nomuntu. Ningalwi bakwethu. Nilwela ubala. No nezinsizwa ungathi uma walwa intombi bese uthi uzombulala mina uzongigwaza impela. Hawu nanku umhlolo bo. Awusaliwa ke manje umuntu uma ngesakufuni. Konakelephi? Ake sithi ubumthandake awusehlisi ngani ilukuluku lothando. Ukuhliya ukushile phela ngithi wawumthandile. Hawu bafana bakithi. Hawu. Amasoka wasekho. Eh? Yini pho? Khalwa kangaka kuthiwa abantu bayabanjwa kwenziwa lokho. Badidekile. Ake nikhulume nabo mfana kithi. Balahlekile. Bondaba ezitha siyabonga ukuthi ke sibe ndawonye sithole ithuba lokukhuluma. Kufanele nihlale nazi ukuthi thina siyanazi ukuthi ngabaholi bethu. Sifuna sibuyele endaweni yethu. Asisho ngalokho ukuthi sesokhumula sifaka amabheshu noma senze njani no. Nathi siphucukile siyale phezulu. Siyayiphucukela ngokwethu. Kodwa sifuna ukuphathwa ngendlela esiyithembayo nangendlela eyenza isizwe sakithi sethembeke sithandwe. Ibalulekile leyo nto. Nabefundisi ngokunjalo. Izolo ngenkathi sise Soweto kukhale bonke abantu bememeza bethi akube khona ukuzwana nokubumbana phakathi komuntu omnyama. Ayingasehlulike leyo nto. Ke sishumayele bobaba nomama nodadewethu ukuthi hlangana ndlu emnyama ukuze ukwazi ukubusa izwe lakho. Ibalulekile. Sibonga kakhulu kithina sonke sikhona namalunga lombutho. Hey, uyakhula lo mbutho. Kutshena indaba impela. Hey. Angazi ukuthi bothini ngelinye ilanga. Sesiliphethe. Ake nikhulume nomakhelwane. Ukuthi hey ake sihlanganeni bandla sithathe umbuso. Uyabona uma senze njalo ngeke siphinde sihlupheke. Amandla akuthini? Yebo. Simasebeni. Kulungile. Amasebe angabangi. Bandla lakwethu baholi bami. Thatha isikhathi ngoba sila namhlanje. Bekubalekile. Uma nje singa sonke singalunga sibe nomsa sibe nothando sibe nakho konke okuhle abadala bakithi bayosisheshisela lento esifunayo. Siyabonga. Thank you very much. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hawulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, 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 umshini wami we baba. Hawulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hawulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hawulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela umshini wami, umshini wami. Siyabonga, siyabonga bakwethu, siyabonga.